ngiyathokoza ningahlala phansi esile. Umphathi wohlelo MEC umhlonishwa uMahlaba owengamele i-art and culture esifundazweni, uNdunankulu wesifunda sikaZulu Natal. Ngiphakamise futhi okukhulu ukubonga indlunkulu kaZulu, abatwana abangomkhulu bami, abangobaba bami, abangabafowethu, abangobodadewethu, o-anti bami nina besilo. Ngiyathokoza ukuthi namhlanje ningiphelezele njengamihla yonke masenza lemisebenzi efana nalena. Ngiyathokoza abondaba ukuthi nikhona namhlanje. Ngiphakamise okukhulu ukubonga kakhulu uMEC Agriculture and Rural Development umhlonishwa Ncamalala, uMEC we-Human Settlement ezenhlalakahle zabantu Public Works umhlonishwa Nkosi. Ngibingelele futhi ngokukhulu ukuhlonipha uMEC for Transport and Community Safety and Liaison umhlonishwa uHlomuka. Ngibingelele kakhulu kuzo zonke imember zeParliamente ne-legislature ezikhona phakathi kwethu. Ngiphakamise futhi ngokuthokoza okukhulu ukuthi bezosibambisa i-Consul General yasezweni labeSuthu umnumzane uHE Mate. Ngibingelele futhi ngokukhulu kuyithoba uConsul General okhona phakathi kwethu wasezweni laseShayina, uMr. HE Lee Zigong. Ngiphakamise nina besilo futhi khona lapho uChairperson we-Provisional House of Traditional Leaders, Khoisan Leaders, Inkosi Ushinga. Ngiphakamise futhi isekela lenkosi, Inkosi uSithole. Ngibingelele nina besilo amakhosi akhona phakathi kwethu onke, amakhosi asendlunkulu. Ngiphakamise okukhulu ukubonga futhi umeya yalapha eMzinyathi umhlonishwa ubaba wethu okhona phakathi kwethu, imeya yethu yalapha eMzinyathi ekuyiyona eyenze ukuthi lo msebenzi ube lula ngokubambisana nathi. Ngiyathokoza kakhulu Mbomvu. Ngibingelele futhi ngokukhulu ukuhlonipha nina besilo umntwana omkhulu wakwaPhindangene okhona phakathi kwethu omele indlu yakwaButhelezi. Ngibingelele kakhulu kubamba bukhosi lakwaButhelezi nalo elikhona phakathi kwethu okuyilona elashiwa umntwana ukuba izinto aqinisekise ukuthi zisahamba ngendlela esizweni sonkana. Nina besilo ngibingelele uSpeaker, uDeputy Mayor and all councillors, nina besilo abasebenza emphakathini wabantu besilo abakhona. Ngiyathokoza kakhulu nina bendlovu. Ngiphakamise kakhulu ukubonga amavikela sihlalo, amavikela mhlaba, amavikela sizwe, ibutho
lesizwe nina bendlovu ngiyanibingelela ngiyathokoza ukuthi sibambisene ngisekhona lapho ngicela ukuba ngiphakamise okukhulu ukubonga futhi umnumzane omhlonishwa ubaba uhlabisa okhona naye phakathi kwethu ukuthi sizobambisana ngingakhohlwa nina besilo i-delegation yakwaSandral ngingakhohlwa i-delegation kamhlabuhlangene i-United Nations nayo ekhona phakathi kwethu nina besilo ngibingelele izintombi izimbali zezwe eziyisibuko sikaZulu ngiyanibingelela bantu bami izintombi zami ngiqhubeke khona lapho ngibingelele ngokukhulu futhi ukuzithoba ibandla elikhona nalo liholwa unkosazane uHelda Stegen wakwasiza abantu okuminyaka miningi beyizihlobo zendlunkulu futhi belethe ezenkolo through umfundisi uStegeni nabo bakhona phakathi kwethu ina besilo mukhulu ukuhlonipha nokuyingcengela ngibingelele intatheli sanibonana nangu nomkhushulo ngiyambona namhlanje ukhona umkhushulo asazi kiwethe yofunda ubani mela namhlanje mina besilo ngithokoza kakhulu namhlanje usuku olukhulu kakhulu nolubalekile nani sonke sihlangene lapha nazi ukuthi sihlangene lapha namhlanje kungani kwakwenze njani ngalezo ikhathi mina besilo angizubanda kakhulu ngoba namhlanje uhlelo lwethu luzothu ukudonsa ngenxa yezizathu ezithile indaba ezitha mntwana wakwaphindangene Shenge ngihlonipheka kakhulu kungokokuqala kulonyaka uNdunankulu kaZulu engekho phakathi kwethu ngingasho ukuthi asinakho thina lokhu endlunkulu noma esizulwini lokho kuthiwa leli temu elisetshenziswa ngosopolitiki elithi kune vacuum asinayo leyo nto thini i-vacuum alisebenzile lelo gama ele vacuum la ekhaya abaligcinele emaphalamende kodwa isikhala nina besilo sikaNdunankulu ngiyasivala namhlanje sengiside isikhathi ubuhlungu esisuka kubo leminyaka emithathu esisuka kuyo ibinzima kakhulu ukuhamba kwengwenyama kaZulu ubaba ongizalayo isilo sakwakhangela amankengane kuthe kulandela khona lapho isilo ngokulandela ngokwesikhundla sakhomba saphakamisa uNdunankulu umntanenkosi ongizalayo ukuthi uyena oyohlala esihlalweni emva kwayo ngokukhosi lezi indlovukazi engizalayo ngokwesihlalo nokuvikela isihlalo nokuhlala esihlalweni ngokomdlovukazi yelama uNdunankulu wayezala isilo sasosuthu ingonyama uDinizulu kacetshwayo kumi kanjalo uliba lwezindlovukazi kuthe kungekude saphindisile isizwe
sembatha ifu elimnyama yahamba indlovukazi emhlabeni, indlovukazi engizalayo. Kwathi khona lapho wasuka uthe ihamba yayisikhomba mina ukuba mangihlale esihlalweni samakhosi edlule. Isilo ngifisa ukuba ngichaze, abaningi bayebedideke, abanye bethathe umlando befuna ukuwuphendula, kanti umlando ngeke uze uphendule. Ngenkulu inhlonipho ngangeke ngenqabe, sengikhonjwe ngabazali bami ukuba mangihlale kulesi sihlalo. Ngenkulu inhlonipho sengithi angizikhethelanga, kwamele ukuthi ngoba sonke sazi ukuthi igama elithi hlonipha uyise nonyoko ukuze izinsuku zakho zande emhlabeni, ngenza khona lokho abazali bami abangithume khona ukuba ngikwenze umsebenzi wesizwe. Ngenkulu inhlonipho ngamukela. Inabendlovu namhlanje ngizobutha ibutho lami lokuqala. Namhlanje ngiyathola ibutho lami lokuqala namhlanje ogama lalo ngizolumemezela emva kwalo msebenzi omkhulu okumele siwenze. Nina besilo, ngenxa yesikhathi angizokwanda kakhulu, kodwa niyakhumbula muhla ngiyongena esibayeni itemu lami engalisebenzisa elithi nibezwe kodwa ningabalaleli. uZulu akazelalela umbhedo, nibezwe ningabalaleli ngoba phela bayakhuluma, umuntu ngeke uhlale ungamuzwa umekhuluma, kodwa akusho ukuthi mlalele wena, thathe lento ayikhulumayo. Baningi-ke nina besilo engikhala ngakho esizweni sikaMageba, abanye ngibezwe bekhuluma nje lapha ey'nsukwini ey'nkundleni zokuxhumana bethe uNdunankulu kumele ukuthi kukhethwe kanjani uNdunankulu. Ngathi umntwana lona ukhuluma kanje, uNdunankulu ubekwa ingwenyama, ayingeni politiki. Le ndlunkulu ayingeni, ubekwa ingwenyama. La uhlala khona indlunkulu suke kuyobekwa umntwana omkhulu. Akusikho-ke la ingwenyama khona kumele ikhethele khona, kuhlangana indlunkulu nina besilo, kodwa uNdunankulu ukhethwa isilo. Nibezwe kodwa ningabalaleli, ngoba umntwana umuntu ulalela uthi fanele kuhlangana indlunkulu. Uyabona ukuthi lo muntu okhuluma kanje ufuna ukuthena amandla obukhosi, uyadukisa. Ngalokho nina besilo ngesikhulu isexwayiso babasobheni labo bantu, ngoba abakayiyeki lento abayenza, basaqhubeka limazi yetsheni. Bese kuba khona abanye bathi bangamavikela sihlalo, basivikela kubani? Nina besilo ngicela ukuthi-ke nibheke ngamehlo abanzi lokho. Nina bendlovu ngingandile kakhulu igama likaNdunankulu ngomemezela khona manje uNdunankulu wenu. Nina bendlovu sesiside isikhathi uNdunankulu ingene ebhandini
ngathandaza ngakhuleka kakhulu ukuba uNdunankulu angikhanyisele indoda ezongena ezicathulweni zomntwana. Kungokunye kungena ezicathulweni efana nezomntwana njenganami nje kwathiwa ngiyongena ezicathulweni zikaMdlokombane. Ngathi awu uMdlokombane wayena size 20 mina ngino 7 manje ke angeke ngingene ezicathulweni zakhe. Mhlawumbe emva kweminyaka ethile nami ngiyobe nguswa size 20. Nina bendlovu baningi ke abafike kumina njengoba ngisho nje ukuthi ngingene ebhandini ngathandaza ngakhuleka. Amakhosi alikhomba igama lomuntu okumele engene ezicathulweni zomntwana ngoba umntwana wasebenzela kakhulu lesi sizwe kwaze kwasebugcineni. Ngalokho ngifisa ukuba ngisho ngoba baningi beza kumina ngoba ngihlale phansi namadoda akwaZulu ahlakaniphile nazi izinto namadala savumelana ngalamagama engizowamemezela khona manje. Kufike umunye nje wathi kimi, hey uthi ukhethe iFF noma inkatha noma. Angisebenzi ngamaqembu. Lento le engizoyenza namhlanje angisebenzi ngamaqembu. Makuthi ngicabanga lokho you are very mistaken. Ngizombeka ngokwesizulu sakithi esingena politics asidingi politics thina. Ngiyaxolisa nabe politics angithi ngiyanizonda ngiyanthanda kodwa nje indlela enenisebenza ngayo engingayithandi. Abekho abantu abanamanga njengalabantu bepolitiki bathembisa izinto ezingekho. Uyabona nje ngoba kuyokhethweni manje abazi ukunikhohlisa. Angisho ukuthi nibavalele iminyango uma bezonqonqothela endlini zenu nibezwe kodwa kusho ukuthi balaleleni. UMzulu mina ngingeni kuyipolitiki futhi nabo angifisi ukuthi bezongena kweyami lini angeke ngene kweyami. Nina besilo ngicabanga ukuthi siyavumelana ngalokhu engizokwenza namhlanje. Kuzoba umsebenzi kaNdunankulu wesizwe sikaZulu bese ngimemezela ibutho namhlanje ngoba silapha esandlwane. Nina besilo ngicela ukuthi ngingakakhohlwa lapha kwaZulu imiphumela kaMatric bakithi nathi sekuzothiwa fundile ngosibizwa ngamabhinqa nje. uMatric ushayile lapha esifundeni futhi nathi sesiyakhona la leligama lokubhinqa kuthiwa sifundile lizawuphela. Ngamabhinqa afundile thina. Ngafunda ngisho phesheya ke mina. Ngilebhinqa lafunda ngisho phesheya. Nina besilo ngilapha nje namhlanje ngokukhulu ukuzithoba. Bengizokhuleka ukuthi ngiphakamise kuzoba khona uNdunankulu bese kuba khona isekela Ndunankulu. Kungani ngisho lokho? Ngikusho ngoba yonke imibuso ekhona emhlabeni nehlonishwa kakhulu efana nayo England kuba khona uNdunankulu la kunobukhosi khona bese kuba khona isekela Ndunankulu ngoba sikhulu lesi sizwe. Yingakho nasemabutheni ngabeka umntwana wakwamiya ngabeka kanye benonjomane ngoba likhulu leli butho sikhulu lesizwe ukuthi kubanjiswane nalapha kuNdunankulu
ngizokwenza kanjalo nina besilo. Senjaha ukuthi ngimemezele igama. Bengizokhuleka nina besilo ngokukhulu ukuhlonipha. Ngiyathanda ukuthi umntwana ophinda ngene mina ngisebenze naye kakhulu nina besilo. Wasebenza nomkhulu ubusha isilo sakwakhetha. Waphinde umntwana wasebenza nesilo esingizanayo isilo sakwaphangela mangengane. Ngane inhlahla nami engakahambi owesilo ngalithola ngalicosha nami ithuba lokuba ngisebenze naye eduze. Ngalokhu leli gama nikhumbule njani ngithe akusinto uqimbi mawuthi uzoyithatha kanjalo uyokuduke kakhulu. Ngimbeke ngobuZulu ngoba uzoba isiqila sesizwe sabantu. Ngalamagama ngifisa ubangisho futhi ukuthi nina besilo lona engizomphakamisa namhlanje ngenhlahla ngisebenzile mina naye. Ngenhlahla usebenzile uphuma la esandleni somntwana waphinda ngene. Uyazazi izinto umntwana indlela ayisebenza ngayo ngokuyikhandla. Kwesinye isikhathi umntwana waphinda ngene wayebuye ezivalele ekhoneni naye esidendebule ngemvubu. Ngalokho angeke ngithathe umuntu owayengekho eduze komntwana. Kufuneka umuntu owazi izifiso zomntwana nokuthi wayehloseni umntwana ngalesi sizwe ikusasa nempumelelo yesizwe. Ngicela ukuba ngiqale sengizolidalula ke igama ke manje. Ngicela ukuba ngiqale ngokuba ngisho ngithi ngizoqala ngesekela uNdunankulu. Isekela uNdunankulu ngiphakamisa inkosi uChiliza wasemadungeni. Ngicela ukubasondele nganene. Inkosi uChiliza, inkosi yasemadungeni. Inkosi uChiliza isebenze kakhulu noMdlokombane ngokuyikhandla futhi nangokuthembeka futhi ukwazile nina besilo ukuba aphathe indlu yamakhosi kulesi sifunda kumfanele. Iphi inkosi? Lezi ikhondla nina besilo ngiyafisa ukuba nazi ukuthi nami ngizobe ngiyigadile ukuthi kuhamba ngakho wena ngoba mangahambi ngakho kuyilungelo lami futhi umsusu umuntu mangasalungi kahle. Awuna inkosi. Inkosi ize yasuka unyaka odlule ngoba isihlalo wendlu yamakhosi
kulesi sifunda futhi usiphathe kahle lesi sihlalo. Wesizwe uNdunankulu. Ayizwami nina besilo ngenxa yesikhathi ngicela ukuba ngimemezele uNdunankulu ngoba inkosi yasemadungeni iusekela uNdunankulu. Ngesingisi bathi uDeputy Prime Minister. Nina besilo nalithuba kade nilindile. Nikhumbule ngingene ebhandini ngalokho wangikhanyisela uNkulunkulu ngoba ngikholwa kakhulu. Angikwazi ukuphatha isizwe esingaka bese ngikhohlwa uNkulunkulu. uNdunankulu nina besilo bengiphakamise uthula sizwe Buthelezi. Ngicela sondele nganeno naye. Sheng. Emva kwalomsebenzi ngifuna ukusheshe ngibaleke ngalokhu ningibuza imibuzo eminingi ukuthi ngikwenzeleni lokhu. Ushenge usebenze kakhulu nomntwana futhi namanje usasebenza. Anti manishodelwa amanzi ngikhomba ngemini uthi eyapha amanzi. Athokoza. Nina besilo ngoba bemi nje kanje phakathi kwenu nampo uNdunankulu besizwe sikaZulu. Nina besilo ukuthi ke osekusele ngakumina njengamanje ngenxa yezikhathi esiphila kuzo, ngenxa yezinkantolo ezikhona nalaba abafuna ukuhlukanisa isizwe phakathi bathi bangamavikela sihlalo babhasobheni labo bantu. Ibutho ke igama lebutho ngenxa yezimo esiphila ngaphansi kwazo namhlanje usilwanetshe silwanetshe. Nina besilo ngithokoza kakhulu ukuba nibe khona
okwami umsebenzi wami namhlanje bekuyiwona lo ukuthi ngiphakamise uNdunankulu nesekela uNdunankulu kaZulu ukuze kusetshenzwe indlela eya phambili ngizobambisana noNdunankulu benu nina besilo kuze kube kusegcineni. Ngalamazwi ngithi ngibonga kakhulu, ngithokoza kakhulu kini nonke. Ingathi mase nibuyela emakhaya seniphinde emakhaya ningafika niphephile ngoba vese ngoba kwashiya ukuthi intaba lena engcwele akho lutho lubo luyasivelela ngoba kufana nokuthi sisuka enkonzweni. Ngiyathokoza nabesilo kini nonke ukhetho uNkulunkulu angathi ngalibusisa luhambe kahle nibezwe kodwa ke ningabalaleli. Ngicela ukuba nina besilo ngibonge kakhulu. Ngicabanga ukuthi